Buka. Asiclassify ke lezi zinto lezi njengokuthi zi-organic noma azikho organic. Asiqale la. Siyabuka la ukuthi le molecule le yakhiwe bani? Yakhiwe ucarbon oyedwa no-hydrogen abangaki? Abawu-4. Nangu ucarbon siyambona, nangu no-hydrogen unjani? Ukhona. Therefore, lo unjani? U-organic. This is an organic molecule. Uyabona? Asibuke la. La sino-carbon, u-hydrogen, no-Br. Ithini ukuze kube i-organic molecule sidinga ukuthi kube nobani? No-carbon, no-hydrogen. Isingaba khona enye ini? I-atom. Kungaba u-Br, kungaba u-OH, kungaba u-N, kungaba yabo nje lezi zinto ezithola kwi-periodic table, lama-atoms noma lama-elements othola kwi-periodic table, as long as kukhona u-carbon no-hydrogen, lonto injani? I-organic. Should nalo uyini? Uyi-organic molecule. Uyabona? Asize lapha ke carbon dioxide. Nangu carbon siyambona ngithi. Nangu oxygen. Kodwa ke manje konke singayiboni bani? U-hydrogen. Ukhona u-carbon angithi ukuze kube organic molecule fanele kube khona bani? U-carbon. Ukhona u-carbon kodwa u-hydrogen njani? Awukho. Therefore lo akasiyona ini? I-organic molecule. Uyabona? Nalo futhi ngeke asabe yini? I-organic molecule. Ngoba unobani? Uno-carbon no-oxygen. U-hydrogen unjani? Akekho. Bese sizala. Lona u-HCl. U-hydrochloric acid. Akusena ku-carbon lo. Mawuzobheka i-periodic table uzobona ukuthi u-Cl lo noma sithi chlorine. U-hydrogen ukhona, akusiyena u-carbon lo, u-Cl lo. Therefore, akasiyona ini? I-organic molecule. H2O, lento esiphuzayo amanzi. Noma lento esiwasha ngayo. Uyabona? Amanzi ke la i-molecule leyamanzi le. H2O no-hydrogen abawu-2, no-oxygen onjani? Owodwa. U-hydrogen ukhona. U-carbon unjani? Akekho. Ngaleyo ndlela akusiyona ini? I-organic molecule. Okusho ukuthi thina kwi-organic chemistry sisuke sibuka ini? Sitadisha lama molecules anobani? U-carbon no-hydrogen kanye nenye atom njengalana nje. Uyabona? Laba sibabiza ngokuthi yini? Ama-inorganic molecules. Angilibhali ligama le inorganic molecule. Uma bethi inorganic chemistry sisuke sibheka lezi zinto lezi ezingenayo bani? U-carbon. Laba ke bayi exception.